Nina benkashana kameza udlumlaza ngameva enhla nasezantsi nabendlondle nophapha ekhanda. Siyabengelela kuyinkalo ngeinkalo endaweni zonke la kufinyelela khona lo mabona kude wenu oyintanda kubukwa othandwa izweni lonke nasemhlabeni wonke jikelele. iBlaqlife TV le egama lohlelo ke impande zama-Afrika kanti elami igama ke mina isichaka esisha impunyela umfoka amancinza kancane. Ngithembe ukuthi abantu ba right ke bavukile yonke into ihamba kahle. Kuzona zonke inkinga nibhekene nazo nje nikwazile ukunqoba. Ya niyazi ke nani ke mase siqala uhlela sikwazi ukungaqali singasho ukuthi kuyona yonke into ke okukhulunywa ngayo la nabalaphi bendabuko ehlangabezana nabo kulolu hlelo. iBlaqlife TV ayinawo amandla okuphendula ngezinto enivumelana ngazo wena nomlaphi wendabuko lo nisenivumelane naye. Ngaba imali, ngaba izinto akulaphe ngazo, ngaba yini iBlaqlife ayingenelele. Ingakho kubalekile lezi number egijima lapha escreenini ngezantsi uyisebenzise ukwenzela ukuthi makhona la ukhala khona ubuze kuyena ngqo. iBlaqlife ayikwazi inhlobo ukuyiphendulela owethu umsebenzi ukubaletha phambi kwenu nibabone njengoba nazi nanti social media inamandla kulezi insuku ngaphandle kwayo izwe aliyindawo. Alright, sila ndombeni ke niyazi mahleli kanje sikuxhakaxhaka sibhekwe izona zonke izinto siphethe udokotela. Ufundile dokotela umlaphi wendabuko ufundile lo bakhalile abantu bonke ku social media bathi nimthathaphi lo dokotela wesintu kodwa ufunde kangaka ngathi mina thulani bafana nisazobona nina nathi lo ubani abantu besintu abafundi. Baba Mhlaba sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa? Siyaphila. Haya sibingelele nababukele emakhaya. Hawu siyanibingelela kakhulu babukeli beBlaqlife TV. Yeah. Namhlanje ke baba sithe asize la sizobheka ezeze imvamisa ujwayele ukufundisa la. Yes. Uqeqesha abantu bavula amehlo bakhombisa ezinye zezinto ukuthi kupho kuyiqinise kupho kwamampunge. Yes. Namhlanje ke sikhetha ukuthi ake size nje la sizoveza ezinye zeinduku Yes. oyisebenzisayo njengoba sazi ukuthi la ekhaya wakubeka kwacaka siqala ukufika ukuthi wena cha uthwasisi. Yes. Futhi ke akekho umuntu othi uthwalela ekhaya. Cha. Kuphela wena uyalapha usiza abantu ukuthi bakwazi ukuthola izinto eziyaphambili. Yes. Sibese sikhetha ke manje ukuthi cha ngabe senza iphutha uma ngabe singakunikile lithuba lokuthi usivezele ezinye zeinduko nazo la ekhaya osiza ngazo abantu nje phaqa. Yes. Okuqala nje engikwenzayo nengakunikezwa isithunywa esokuthandaza nethongo ngoba phela mina ngehlelwe isithunywa esontweni. Yeah. Ngoba umama wami beumthandazeli. Yeah. Ngase ngisondela kubaba ngafunda imithi yokwelapha yomnyaka. So izinto engizenzayo kakhulukazi into yokuqala nje ngiqale ngayo kukhona into yala ekhaya kuthiwa ibhavu. Okay. Ibhavu lethu masikwenza ibhavu ufika namaqanda. I60 yamaqanda ufike ne2 liter yobisi bese ufika nenyama. Yeah. Yezani lezinto na ungavumi umelaphi wendabuko akuphathisa izinto enjengalezi. Ungazi ukuthi wenziwani ngoba uyogilwa igoda phezulu kwechiscope. Yeah. Udlala umelaphi wendabuko. Yeah. Amaqanda njoba senza ibhavu a breaker iqalekiso ezenzeka usesibelethweni one. Okay. And a breaker iqalekiso ungakazalo. Khona isitsho esithi ubani omdala inkukhu neqanda. Yeah. Angithi uyabothi lapho impendulo igcina ingaphuma. Dlala ngamagama. Exactly. So iqanda lijule ngalendlela yokuthi lisizalo lisibeletho lifana newumbu kuwena umuntu. So si break iqalekiso ezenzeka usesibelethweni nezenziwa zenzeka kubantu okuyibona abazala lona iqanda. We understand ukuthi nabantu aba before nabantu aba after nawe usesesibelethweni si break lezo iqalekiso. That's why lamaqanda esetshenziswa kukhishwe kusetshenzwa ngeyolk yakhona makuqediwe kufahlazwe ilokuzana ishell. So kuusiko lokugeza olwani ubisi mase si breakile iqalekiso ngalamaqanda ubisi sesilanda inhlanhla yakho wayizale wayincele ebeleni kamama wakho. Okay. Njoba ubisi lwebele luphekwa uNkulunkulu himself ukuthi lwakhe izakhamzimba lukukhulise ukhule lugenuine. So sinxusa le yanhlanhla nale yampilo uma ukuthi uyagula emzimbeni awugula umuntu obisi. Ngake ngibuke unkosikazi makuthiwa ingane icinene ayiphuthuzele ibele emakhaleni thimule kuphume lo dodo. Mina ngimdala ngelilanga nginenkinga yehlo ihlo lingiphethe wathi hayi awuthi ngikufaka ubisi lwebele selehlulile iso lagezekiso laba clean. uNkulunkulu lana upheka imixture ubisi luyimixture yezinto eziningi eziphilisayo
nezizakha mzimba nezinomlingo nje imiracle kaNkulunkulu so ubisi luzele lokho inyama yani na kunezifungo ezithi mayifunga kuhlatshwa izilwane kushiswa kwenziwe izithebe kudliwa inyama kufungelwe nemagazi inyama imele izifungo ezenziwa ngamagazi kuphehla amanzi ubulawa izilwane kodwa wena ulethe inyama eready vele efile ngaphile ngaphefumuli uzothi ngiyakubulala ngiyakubreaka konke lokho ziba zontathu lezi zinto kuthiwa ibhavu so ibhavu liyahlukana kuba khona umuntu owenza ibhavu elilodwa depend ukuthi ngingakho kube khona ekuthiwa kudinga amabhavu amabili kube khona ekuthiwa kudinga amabhavu amathathu but khona amabhavu awu4 ungathiwa amabhavu awu4 so ungena kuleyo ndaba usuke usuqualify ukuthi ube neduku khona into like iduku iduku lenhlanhla iduku lemali so liphuma namabhavu awu4 lelo duku sigeza ebongweni zo4 angithi njengoba ewu4 lamaduku isekhabo mama ikomali mekababa ikomali mekama lawo mathongo iwona amagumbo manomuzi agada umuzi wakho wena musi wakhe amathongo ojezayo kuona awujezeni nombani kusho ukuthi baba Mhlaba ufuna ukuthi kubabukeli beBlaqlife TV akusizi ugijimele ukuthatha isigubhu kube kunezinto ezincane ongayilungisile ungabreakile uzothi umelapho wendabuko kwakhela isigubhu esingasebenzi kanti isigubhu sithake kahle umelapho wendabuko sifanele ngabe siyasebenza inkinga ibhajwe kuwena emzimbeni ngoba ke soze saqala ke sakhuluma ngezinto ezinye onazo ake sivele singene kule ye lucky oil abantu bafuna ukwazi lucky oil mhlawumbe odumo edumile nakuma YouTube channel yakho baba Mhlaba abafuna ukwazi isiza ngani ithathwa abantu abanjani lucky oil lucky oil kwamafutha nje okugembula mhlambe ozizwe insizwa ezithi ngisho ngashaya ibhafu ngase ngithi kugcoba ngamafutha ami ngahamba ngafika ngashaka superbet imali engaka abanye bahamba bafike badlale ecasino bafike babuye nemali lucky oil yala ekhaya iyona le ibhodlela engaka iba nanesithombe lesi sami nehawu la ekhaya leli hawu la khona leli hawu line map of Africa leli hawu lenziwa insizwa eyayibalekele ukuthatha ubukhosi eLesotho yahamba emhlabeni yangishiya le hawu yahamba emhlabeni yathi kumina akekho umuntu okwakhala lokho angazi ngizame kangakwathi i-screenshot uyigcine iscan uyibe ngoba uyofuna umuntu umnika isample akekho ekwazi ukala akukho i-printing shop engingazama ngona ngithi abangakhelele lokho ayakheki mhlawumbe uyayibona uyena unami nginayo usanda neso ihlukile ngangayazi mina into map Africa ngezwe ngekhehla udokotela engisebenzisana naye kakhulu uDr Jadwats esiphingo owayisebenzisana nobaba no Dr Rasto Mjini umfundisi lo osedayisa inkomo wasesiphingo ngezwe ngabe ukuthi you have a shield with a map of Africa kwayila ngilizuma ngithi hayibu imap of Africa ngingayazi into kweyami so kahle lucky oil leli hawula lithi ngiyovikela izizwe ngezizwe zomhlaba ngomhlaba kumazwe ngamazwe ngiyohamba umhlaba ngomhlaba kuma mina ngilapha ngisho phesheya le lucky oil ithathwa ngisho abantu ngikutshele into eyimfihlo ngayazi ngisho abafundisi abanye abanamatende bebeyilanda le lucky oil la uma bezoba nezimvuselele ezinkulu uyigcobo uyithi because uma uthinta umuntu ngayo ibiwenza umsebenzi eyenhlanhla eyokuthi kuzimali abanye ke osaziwayo bayigcoba ngisho ezinweleni bonile lezakhe icwebezela eyovela kubantu lucky oil inemsebenzi eminingi inhlanhla imali umsebenzi udumo ifame ngoba ihambisana nendumandumane lucky oil so iyona ke esebenza kakhulu ukugembula nabantu bamabhizinisi beyitolo umuntu amabhizinisi mhlambe angaphezulu kwelilodwa ngeke kulokushisa izibunge yonke le ndawo uhamba mhlambe suna ama branch amaningi ukhuluma nale lucky oil yakho usuqedile njalo emisebenzini emabhizinisini uhamba uyigcoba nje uyigcoba uyihambele mhlazana ifika seyiyazi yona ukuthi amabhizinisi manje ke baba mangahle uchazela ababukeli bethu le lucky oil iziphi ithake efakwa kuyona njengoba nje iyenza imangenga inhlobo zamafutha amanye aqhamuka eMalawi amanye aqhamuka eZimbabwe amanye aqhamuka eMozambique lamafutha ezihlahla ambiwa phansi kunezihlahla ezingamili la eMzansi kodwa uthola ukuthi lezi zihlahla ngali koZimbabwe bayamba bakhona bayazi amashona namashanga manje isihlahla siphuma amafutha siyambiwa umbiwe empandeni kufakwe o2 liter sizalele ngesikhathi lokusikhuphuka sihlanza lamafutha ayimpilo yalesihlahla amafutha esihlahla genuine yakhosilwane sibulewe akho ukuthi amafutha lawa
isihlahla hayi umkhovu notokoloshe nani sekuyilwane lo. Uke wakhuluma ke wathintana nendaba yeduku. Wabala komalume kogogo kobaba wabala inhlangothi ezine. Yes. Mhlambe ke mangathi usichazele ngaleli duku uthi iduku lemali. Iduku elisebenza kanjani? Iqala lapho usukaphi umsuka walo? Leli duku alisebenze lesinye isitolo kuye kufuneka ngathi ungathola lithengwa kwaUlwets leli duku. Ngifuna ubuyisa umqondo uhlehle. Ubuka amadoda aphethe ikhundle ezinkulu zokugcina emhlabeni. Umbuke mayisula umjulu ukuthi kuphuma iduku elinjani. Liblue liyellow linjani bonke baphathele imhlophe angifuni ukuthi aphuma phi lawo maduku kodwa sengishola ukuthi bonke abantu abakhulu abahlonishwana abaphethe ikhundle phezulu leli duku leyikhundla kahle kahle njengoba kuyisulwa ngalo kanje awuthi kukhombise ke imfihlo yalo leli duku leli ekhoneni echophweni linemfihlo yakhona imfihlo yeduku okuyiyona esebenza mali yowashwa iyasuswa imfihlo okay liwashwe liayinwe bese liyabuyiselwa imfihlo yakhona lithiwe qhafa ebese uligoqa uma ngiligoqile nje kanje leduku lami ngiligoqile nje ngiyisula ngalo akekho umuntu ozothi ngisebenzisa umuthi ngisho ngishumayele altare bazothi abantu glory to Jesus ngiphethe iduku elimhlophe haleluya kani ngiyazi khona leduku so iduku lenhlanhla yemali njoba linamachopha u4 liphahlelwa esidalweni sasekhaya sasekhabo mayi sakomalumeka baba nakomalumeka ma lihlanganisa idalwa ukuze ukwazi ukuphakama uphathe kwengamele zonke zikubusise zonke zikupha inhlanhla okay uke wathinta futhi si off air wakhuluma ngodaba leintelezi nakho konke khona wakuveza ukuthi intelezi zihlukene amahlandla amathathu intelezi zihlukene kathathu kuba khona intelezi yegceke nje uma unekhaya ake ngiqale ngalentelezi eyomzimba engajwayelekile abantu bajwayela intelezi yegceke intelezi yegceke yokuchela ekhaya igcekeni ukuze imimoya emibi nabathakathi bangakwazi ukuthi bangene bachachaze benze izinto kanjalo igadi ikhaya nokuthi noma ngabanikho ekhaya angangeni umuntu azoganga azoqhekeza azontshontsha nichela ngentelezi yekhaya so siyayakha leyo ntelezi la ekhaya sena le ntelezi kuthiwa thina ibamba umthakathi kusekhona okay bese kuba khona intelezi yomzimba ibalulekile uyazi intelezi yomzimba ufuna uyinsizwa nje ube nayo intelezi yomzimba iyaqhuma iyaphalaza iyageza intelezi yomzimba isiza la amathunzi nje ohlangabezana nawo endleleni emgwaqeni like uzoshela intombi ikuthanda intombi uyihambele nawo uya night stand le ntombazana ayikutsheli ukuthi inethunzi yaphunyelwa ingane noma khipha ingane yangakutshela uma usugaxele kanjalo ngoabasha abantu besifazana ila ngena khona intelezi yomzimba ufike ekhaya uyaqhuma uvuka ekseni uyaphalaza uyageza uyayichitha ngaphandle lesasithunzi asisakwazi ukunamathela kuwena iyacleanser lentelezi yomzimba ibalulekile ukuba nayo so intelezi yomzimba uma ugquma ngayo ayikwazi insizwa ukuvela ikusukele nje ikusakaze ngempamisi izwayihleli ayikwazi insizwa ukukhuluma nomi kanjani kwena uba nesithunzi yakhe isithunzi akwazi umuntu uthi angithestele induku yami kulombhemu nje ikwakhe isithunzi uvikeleke ube right ibalulekile intelezi yomzimba ayinakeki sinaka intelezi yokuchela igceke singayinaki intelezi yomzimba intelezi yomzimba futhi iyasiza ukuthi umuntu wesifazana intombi noma ithi yakukhafula wasezi yakhafula intombi zamanje imithi intombi yakukhafula ngeke udonswe isikhafulo sentombi uthi uyahayizwa uyaphuma uyakhala insizwe yakhona yoma ngaphandle kuze kusekuseni ugadi iwindi umntelele iyasiza intelezi yomzimba iyakuvikela kulezo zinto bese kuba intelezi ke yokuqina khona intelezi esikwakhela yona sikuniyona esebenza ukuthi iyakwazi ukubethela iqinise ikhaya hayi baba Mhlaba ngangifuna uqamba manga eziningi izinto onazo esizibonayo la esikathi masikhuluma ngazo mhlambe ngagcina ukuthi nokusa kuze kusempela ake siyibambe la okwanamhlanje kodwa ke ake simeme ababukeli beBlaqlife TV ukuthi mhlambe mabefuna ukufika la ekhaya bewafuna amafutha lawa namaduku nakho konke lokho othu nakho bavumelekile ukufika zonke izinsuku Monday to Friday noma khona izinsuku okhipha ngazo khona ongakhiphi ngazo sivula nje Monday to Saturday sivula ngo9 ekseni sivale ngo6 ntambama okusho ukuthi siyakwenza nje zonke izinsuku amaduku kakhulukazi kodwa into ebalekile la ekhaya make it a point ukuthi udlulile ebhavini ukuze into zakho zihambe ngendlela ukunqamula iziqalekiso zonke ngoba khona abantu abathi kade ngangihamba ngidla imithi bejayela umuntu agcina ukuthi umuthi awungisebenzeli kanti kunezinto
spiritual zemimoya noma izinto zasekhaya emuva ze-history i-generational history angayazi ezimbambile futhi angeke athole incazelo kumuntu sebashona bonke abantu so lento ebhavu yasiza ekuthenini i-break. Baba Mhlaba abanike inamba bakwazi ukukuthinta kuzo. Okay, MTN number yethu ithi 083 yeah 512 0167 eka Vodacom ithi 071 293 6794 bese kuba yala eofficeini 031 054 5944 na kwi-email wangi-emailela uthi profsamuelebi@gmail.com. Sinawo ne-website www.kwamhlaba.bigcartel.com lapho ungena kwi-online store yethu ubona imithi esisebenzisayo nabo lakhi oil labo uyababona ubona ngisho omagona yonke into namadosha enhlanhla osakhe and speech leyo kushela insizwa ikhotha uhambe yoshela awubuyi ulambatha ushaya into ewayo bese kuyasiphikisa ukuthi kungani sithi laba lapha endawo esifika nabo ba registiwe bane association abangaphansi kwawo ngeke umthole indawo okhuluma qekebule kanje azakhipha ama email nayo yonke into ongahluyilindele zomthola khona la kwi Blaqlife TV igama lohlelo ke izimpande ezama Africa phinda wena ohlangabezane nathi kuyesine isiqephu esilandelayo la khona sobe sihluba udlu bekhasi nelami igama isichaka sishaya impunyela sibonane kulelo kokulandelayo uNkulunkulu abe muhle siba abantu yena abe uThixo kithi nisale kahle siyabonga. It's the Blaqlife TV.